Welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bakaMzitho, it's about Uthando Nesithembu season 7 episode 3. Guys, seyidlalile-ke i-episode 3 and we know, guys, Uthando Nesithembu hayi ziyadansa. So uMakhumalo and uMacele, which is the first wife and the third wife, bebachubekile nedini yabo and I felt as if a lot of people, they can say Macele is selfish, but sometimes now uma umuntu kumele uzicabangele. UMakhumalo ubuzile uMacele ukuthi wena utshela uMacele ukuthi azange athande ukuthi uMacele makambonisa ukuthi akathandi lento ayishilo ukuthi she won't be attending umshado wakhe. UMacele wahleka, utheni hlekile, but-ke mabatshengisa the previous season, umuntu wahleka uMacele and nakhona zange ahleke, uvele wazismayilela. And uMacele uyasho ukuthi yena banoMusa Mseleku, they have i-agreement ukuthi once ubona umshado wabo waba na-20 years, ayisekho into uMacele asazoyi-attenda yomshado kaMusa Mseleku and uMusa Mseleku angeke asathatha amanye amakhosikazi. Isivumelwano basenza boyi-two and then uhleli esivumelwaneni sabo. Guys, to be fair, this time ngiyam-understand uMacele. Sometimes izinto, angithi mhlambe wancengwa kuthiwa hhayi, ngifuna isithembu, ngifuna amakhosikazi mhlawumbe ayi-six or hhayi ngaki, cause amakhosikazi kaMusa Mseleku maphelele ayi-five masibala naloyana ongasekho emhlabeni, uya-understand? And uMacele bekaloku avuma, loku avuma, loku avuma, even if ungababheka la makhosikazi, like I'm talking about uMakhumalo and uMangwabe, they don't really complain about ukuthi uMacele azange aba-welcome or in in that means uMacele was very welcoming to them, just that yena u-reach kulaa nto leyo ukuthi no, I won't be attending anything kaMusa Mseleku since kunesivumelwano, you understand? But ngibuye omunye angasho ukuthi uMacele u-wrong, but ngibuye ngithi ungcono cause omunye umkhosikazi bakazothi la ekhaya akusanamshado ozoyenzeka. Yena ungcono cause usavuma ukuthi kube nomshado ozoyenzeka, uyayibona? Then-ke uMusa Mseleku, guys, another thing I wanted to touch on is uMusa Mseleku uke wakhipha uMpumelelo, afuna nje ukuyala uMpumelelo about certain things uzomshado, umshado womuntu onjani, kumele athathe umuntu onjani, and I really love indlela uMusa Mseleku acecesha uMpumelelo ngayo. Umtshelile ukuthi ungamthathi umuntu onomntwana, so lapho we know Musa, maybe he's talking from experience. Angithi siyazi ukuthi unkosikazi wakhe lwana wandlula emhlabeni wayenengane engasiyaMusa, wamthatha anengane. So lapho mhlawumbe uyazi ukuthi abantu abanabantwana bayenza kanjani. So he said Musa akathandi ukuthi Musa uMpumelelo athande athathe unkosikazi onomntwana, and a very important thing ayishilo kuyo yonke le nto leyo is that uMpumelelo makangamthathi umuntu ongasifuni isithembu, which is true, guys. If uMusa Mseleku azange athathe uMangabe, ngabe akayikho kule nkinga kuyo namhlanje, masikhuluma iqiniso. Thatha umuntu, ubeke ama-future plans wakho nomuntu nisathandana, kusahlekwa kumnandi, umtshele ukuthi mina ngiyindoda enje, going forward ngifuna into ezinje. Umuntu azi ukuthi ungenaphi, uzothi ngelinye ilanga noma sekaqaka umbisela kubo, uwazi ukuthi ngakutshela ngathi mina ngiyindoda efuna nje amakhosikazi ayi-six, mhlawumbe ney'ngane eziyi-15. Hhayi umuntu umshade ungamtshelanga, then or umtshele, then mase kasemshadweni athi yena ufuna ingane eyi-one, kanti navumelana ukuthi no, kulo mthando, kulo mshado wethu or kulo mjolo esikuwo thina nje, into yethu izoba ingane ezinga-four, five, you understand? Lapho uMusa Mseleku-ke ngimbona aba-fair and amtshela izinto ezibaluleke kakhulu. Another thing-ke uMusa Mseleku ayithintile and of which ngiyazi ukuthi ngilinde i-respond ka-Queen Loli. UMusa Mseleku has touched on this thing ka-Queen Loli, uthi uMpumelelo has dated this old woman and lo mfazi lona bekasa-threatenisha uMpumelelo ukuthi amshade, if akamshadi uzo-release this thing. Hey guys, and we all know that ayihambanga kanjalo. And makathi uMpumelelo uthandane, yabona, not to say ngikhulumela uQueen Loli, but makazothi uMpumelelo uthandane nentombi endala, I mean, like, I've seen somewhere bathi uQueen Loli na-28, uVuyokazi na-25, guys. So that means uMpumelelo, uTirelo is older than uMpumelelo, uVuyokazi is older than uMpumelelo. That means uMpumelelo, she likes them old, you understand? That means uthanda nje abantu abathe ukukhula kunaye. I didn't see anything, I don't see anything wrong ukuthi ajole noQueen Loli. The only thing engibona ukuthi wrong ukuthi umjolo wakhe noQueen Loli uphume ngendlela e-wrong. I feel as if Queen Loli ube wrong ukuthi akhiphe indaba yabo umjolo ngale ndlela wayikhipha ngayo, one, and I also feel as if nakaMseleku babe wrong. They are using power through Queen Loli because bebangekho, they don't know agreement yakaMpumelelo noQueen Loli, and we also i-video. Mina, what I know ukuthi uQueen Loli ushilo wathi yena Kwakhe unamakhamera and yena akayi kamuntu, bonke beza kwakhe. Kukhulu ekusazophuma nje ukuthi kule viki sibe ready, bazala bamzitho. But that is all for today. Please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.